wathunywa umholi la uJobe ihloko esimnyama sithi isimo sika Jobe ukuhlupheka kwakhe nokubekezela kwakhe. Bese sifunda u6. Kwathi ngelinye ilanga kwafika amadodana kaNkulunkulu emaphambi kukaJehova, kwafika noSathane phakathi kwawo. Amen bazalwane. Acts 28 verse 4. Abantu bakhona sebebona isilwane silenge esandleni, bakhuluma bodwa bathi ngempela lo ungumbulali othi noma esindile olwandle ukulunga akumvumeli ukuba aphile. Act 4:8. Kepha uyise kaBhilibe wayelele phansi ephethwe ngumkhuhlane nembu. uPawule wangena kuye wakhuleka wambeka izandla phezulu kwakhe waphiliswa. Bazalwane, nayi into nje emndeni esinkulu engifuna ukuyisho kubo bonke kakhulu kubantwana abala endlini ukuthi uSathane akanalo uhlelo uma engezwanga uhlelo lasekhaya ekhe ngayishumayela lento msiza 4 years back besisonke uNkulunkulu uthi ngiphinde ngisho ukuthi akanalo uhlelo uma engazwanga uhlelo and uSathane uvimba ikusasa namhlanje. uSathane uhlakaniphile akanandaba nezinto esiziyenza izolo, akanandaba nezinto esiziyenze namhlanje, kodwa unendaba nalezi esiyoziyenza kusasa. AboPawule la lithi iBhayibheli bebaya eRoma, kodwa ngokushayeka kwezinto batholakala sebasemilitha. Uma befika uPawule waphuma wayosebenza, waphuma wayozingela, inyoka yamyeka ekusithekeni, kodwa makufika inyoka yahlala esandleni. Leso sandla inyoka beyazi kahle ukuthi kumele siyokhulekela umuntu aphile. uSathane ubheka ikusasa, ushaya isandla ngoba esazi ukuthi ikusasa siyoyenzani. Nala ekhaya uSathane ufuna ukunishaya ukuze avimbe ikusasa lenu. Siyabonga nize nithi nina kubumama. U6 uJobe lithi wafika izulu lahlangana noSathane, watholakala lapho. Sathane wayungaxoxa ama-worshipper wakho nihlele to prove ukuthi akanalo uhlelo uma engekezwa. Uthe makezwa ukuthi kufuneka uJobe waphuma wayohlupha uJobe. Nani nisehlelweni likaNkulunkulu, uSathane uyazi kodwa uzonihlasela. Obhala kahle athi umoya wombusi umunivukela ningayishiyi indawo. And umoya bazalwane awuvuki kamnandi noma awuvuki ngeengel esifuna ngayo. Then obhala kahle athi amandla avele evangelini ayaqinisa. Aniko qiniswa umuntu thizeni, aniko duduzwa ubani, kodwa ngamandla avele evangelini ayaqinisa. Ningasuki.